mhlambe ngiyalala ke intombi yami manje shaya video yafana i-video there's no problem ukuthi but mayizohlala phakathi kwethu about 2 angeke ihlale obviously noma out uzosiqinisa nezama out uthi mfethu uphephile lengane I can show you as out yami ne but hayi ukuthi ngikunike i-video okay bheka ngakhipha ifone ngikubonisa ngithi nayi le yangane liyaphela futhi kwenzeka kanje ukuthi manje ngikunike leya video uzoyiposta naye manje useyabona ukuthi ish ngicela umhlaba wonke no zingira okay singabathi manje sixabane manje so mina ngiyazi password yefoni yakho obvious ngizothi kha password ngiyidilita kuyo naseninayo yabo qeda lapha ngiyithumela komunye umuntu yenzakala kanjalo that's why endwezeka lokukhawulisa okay yabona lo mjita lo o-shade room yala iJones is either umjita ongatholi into sekafuna ukukhawulisa nabantombazane lawa amnqabayo angafuni sekafuna ukwakhawulisa athini lo ngizomthola ngiposta ini ithombe zakhe umqondo okubhubhuza vele nje lo yazi umqondo phansi too much akuyona into ongahamba uyiqhinga ngakuthi mina ngoni into eso yezinto eso because kuyafana ngokulimaza umunye umuntu cabanga masebenza enganeni yakho leyo cabanga nje masebenza ingane yakho kanti lo muntu angikholwa ukuthi unosisi mfethu noyazi abanye abantu futhi they do everything bayenza noma yini for fame so if lo muntu mhlambe kuthiwa mina ngilale nosisi wakhe bese ngihamba ngimunike video do you think uzoyipost mara if nobuthi ama rumors akhona uzwile umbuzo umbuzo wami uzwini mina ngilale nosisi wakhe lo muntu umnikazi wenu bese ngimnika i-video uzoyiposta na